Ake ngibingelele bese nginamukela kwi-Africa Up Media. Makuthi uyaqala ungena kule channel ngiyacela upress ku-subscribe button ukuze mangifaka enye ivideo ungeke uphuthelwe. Ibandla lamaNazaretha ehlangothini lasebuhleni abephume ngobuningi bawo ekanise zonke izinhlangothi zeTheku ngesikhathi enemashi ethekwini ekhala ngokuthi afuna unyazi lwezulu kube ilona oluba sesihlalweni. Yize imiyalelo yenkantolo ilichitha unyazi lwezulu uthi maluphume luphele kuleli bandla, kodwa amalunga alo leli bandla abephume ngobuningi balo egcwale zonke izinkalo zeTheku emasha ekhombisa ukweseka unyazi lwezulu, athi wona afuna kube unyazi lwezulu oluhola leli bandla. Kuyo le mashi kube nesenzo esingesihle esishiye abaningi bedidekile nabanye bezibuza imibuzo ngesikhathi ilungu laleli bandla lixosha omunye wesifazane ngesankahlu obehambele kuyona le mashi. Ibe isihluka-ke imbono yalaba ababone le video, abanye bababaza isihluku salona wesilisa oxoshe lo wesifazane. Ngiyafisa ukwazi ukuthi uthini wakho umbono lapho kwi-comment section. Mina ngithi nisale kahle.